Moze wase South Africa. Cha namhlanje umgqibelo namhlanje. Kuyakufanele ukuthi ke makuvela ama-update umuntu abuye ezemphakathini. Nizokhumbula udaba lwaleyansizwe sike sakhuluma nayo emasontweni mhlamba amathathu edlule noma amane lensizwa eyathi isengcindezini kulomsebenzi lo obhlungu ngisho ukuchaza osaba ngisho ukuchaza lo Inkabi lo kubulala abantu sahlangana ke naleyo nsizwa sakhuluma kwase kufika isigaba la ukuthi khona sesiyibeke la ebalazweni waphela ibalazwe le YouTube channel le ibalazwe mase sembekile khona kube khona umuntu othe ufuna ngimxhumanise naye ngokufuna ukubamba iqhaza njengamhlanje ke sizozwa kule insizwa ebikade Inkabi ngoba cha ngiyethemba ukuthi yasaba Inkabi ukuthi kusuka kuloya muntu owavela kwi-YouTube esikhathi ebuka i-YouTube wasethi ufuna ukuxhumana nawe engafuna ukulekelela ake sizwe ukuthi qhawe lakithi nahamba nafikaphi qhawe lakithi awusithathe mfowethu namhlanje asisathensile kakhulu kwenzekani nalomuntu enganixhuma naye. Cha ngizoqale ngibonge nje baba uNongalo ngibonge kakhulu baba Msweli ukuthi ungisize ungithathe bomnyameni ungibeke ekukhanyeni ngokusiza nje abantu base South Africa ngingesimi ngedwa ngoba uyabatakula ngempela abantu. Mina ngizibonele ngamehla ami njoba ngucelile namhlanje kade sagcinana ukuthi ngikubone. Ngucelele ukuthi ngichaze ukuthi lo baba wangisiza wangihlanganisa naye. Cha impela ngiyakubona khona okwenzakalayo ubaba wafika wangibuza ukuthi ngabe kukhona ani okuyisicucu enginakho angangisiza ngakho kwathola ukuthi angiphethe lutho esandleni anginamsebenzi anginani. Wayeseka ubaba engisiza ke wabe sengisiza kubaba wayesethi kimi uzongenzela ilearners ngalo leyasizi aluzwa kade ungithatha nje uthi akungibeke nje ke ngikhulume konke ngosizi lwami nanokuyisola kwami. Kodwa ke ube sezama ukuthi engisiza ubaba ngayithola ngempela ilearners wathi uzohamba ungifundisa ilearners. Yes. Ngahamba ke ngawufunda ilearners ke ngafike ngayifail ilearners okokuqala. Waba fail ilearners. Kwaba kuhlungu kakhulu ngempela. Awusithathe uyifundile ilearners. Yebo ngiyifundile ilearners esikoleni ngafunda futhi ngafundisisa inzima unilearners. Yes. Kodwa ifuna to focus futhi ungayitsheti leyanto ingakuhlula. Kepha uyithatha uyifaka emqondweni wakho ukuze uzokwazi ukuthi mawusu njengasesikoleni nje mase kubuya ama test osithisha basuke bengakusukeli kusuke kuyinto obukade bekufundise yona bekuthisha wena mhlambe yangangena bese kube kungathi uthisha bakufundisanga. Nami ke kube kanjalo ke mangifunda othisha bangifundisa kushuthi ngalalela ngayitshela ngilalelile konke kanti khona la bekushoda khona okuncane khona ngafail. Mana ngifuna ubaleke la efailini. Usuyifundile wase uyahamba uyobhala ufunda isikhathi esicishe sibe nganani mawuthatha umuntu umbeke cishe oba isikhathi esinganani uyifunda. Le nto leyana ngiyifunde ilearners mhlambe 2 weeks ngifunda nje ngingaka mhlambe kwelesithathu kweviki ila bese ngihamba khona ke sengiyobhala mangicabanga kodwa hayi ukuthi bengiphoqiwe ngalokho ukuthi kube 2 weeks imine bese ngizibona ukuthi sengi right ukuthi kuleli sonto lesithathu sengingakwazi ukuyibhala learners ngiyiphasa. Okay. Mhlambe mase kulapha seyichithi banikhombisa ukuthi ufail okungaki noma bakutshela nje senibhalile kwenzekani. Bangikhombisa imphumela yami ngoba ngangiqala vele ukuzobhala ilearners. Base bengikhombisa uthisha naye wabakuhlungu ukuthi ngiqala ukuzobhala ilearners ngisha nje ngasha kuma rules ama rules contextual ama rules omgwaqo aba u22 wona ama rules hayi lokho kunye ngakuphasa konke nje ukuze impawu zomgwaqo kwase kushoda ke lama rules ke lama rules awu22 kodwa ngaphasa 20 mina ngafaila 2 kusho nje tothelani ethi kuyitotal yonke 100 ngafaila 2. Kuphela abasakuniki no crazy unyenyanyana umezi bekudabukele hayi lutho impela lutho awusabasabisi ngani batshenge ukuthi mina ngibuyela phakwandawo. Hayi baba bongiphindelisa khona mana ke mfowethu mawusufailile kwase kwenze kanjani wase uya give up? Angigive upanga
wabe sephinda futhi yena umsizi wami lo owangixhumanisa naye wangisiza wabe sephinda esenginika imali yokuthi ngiphinde ngibhukhe futhi ngoba ngangivele ngibhukhe lo yena ngoba mina vele anginalutho wayesengibhukhela ke ngaso leso sikhathi same time ngifeyila ngabhukha wangithembisa wangiduduza futhi ukuthi hayi ngizoba right ngizoyiphasa angibekezele ngabekezela ngempela umphumela wami ayingitshela khona ukubekezela nakho konke namhlanje ngubonile baba njengoba ngucelile ngokucelela ukuthi ngikukhombisa lele nazi ngiphasile namhlanje nansi le nazi ke ngiphasile angifuni bekubona ukuthi ubani ngoba lokhu simfihlile nansi angifuni bebonga ukuthi ubani kwenze ukuthi phela hawu mfowethu siyabonga ngempela mfowethu siyabonga umsebenzi omuhle ngempela uphasile ile nazi yakho ukhodi bani wenza ukhodi bani ufundela ukhodi bani okusho ukuthi nje bangenzise ukhodi 10 ukuwona ozoshesha mhlambe bese ngikwazi phela ukuthi ngithole nokungamadohanyana ngokukhulu ukushesha mfowethu kube ngiyasazi ngabe ngithi congratulations kusho ukuthi ke se ilanga liyaqala liyaphuma namhlanje ilanga ubona ilanga liphuma namhlanje hayi ngilibona liyaphuma impela ilanga futhi liyahlaba impela emehlweni ukukhombisa ukuthi alizoqina lona liphinde futhi bese lihlaba kakhulu selimile esenta nalo mfowethu angibonge kakhulu mhlambe ke usuzothi ngesonto elizayo niqala ninike futhi manje amaklasi enizobuyela nini emaklasini ke emoto ke manje ngesonto elizayo nje kusho ukuthi sekufanele ngihambe ngobhukha ngibhukhela imoto ngendlela angithembise ngayo bese siyaqhubeka ke okwamanje nje ngisawuphumuza umqondo ngijabulela nakho konke lokho ngibona kukhanya phambi kwami ngoba cha bengitunguze bumnyameni lokhu kwangempela ngiyabonga nje kakhulu baba Msweli ngokuthi ungikhiphe kulobo bumnyama ebengingazi mina ngingayikhipha ngithini kukho ngoba bengingayikhipha ngenhliziyo kodwa bengingikwazi ukwenza ngamandla ukuthi ngicine ngikhiphile kuyo yonke lento leyo mfowethu awutshele umuntu osesikoleni ingane esesikoleni manje ukuthi uthini ngesikole ayibambe kuphi ibambe iqine kuphi kunjani la ngaphandle engakucela nje mina kulabafundi bonke abancane nje kulezikole lezi ezincane nama high school nginesicelo nje sokuthi abasifundi isikole beqhubeke bephambili futhi lokho abakutshelwa ngothisha bekuthathe ngoba kunjalo uma bengajwayela ukukuthatha bekulalele bekwenze njengoba besuke belalele benze bengakwazi ukuthi bephumelele ngoba into esuke kuyitshelwa uthisha iyona lento ephuma ngesikhathi sokugcina esiyokwenza le impumelelo yakho okunye futhi engingabaqwashisa kukho kufanele ukuthi befunde ngoba impilo inzima ungayijela ukuthi uhlakaniphile ngokuthi wena ufuna ukufunda abazali bakho sesikoleni uhamba uye kubangani bakho obheme insangu ubheme osikilidi ubheme yonke into uphuze utshwala ngale ngasese bengakubona abazali bethi bakuthumela esikoleni kanti wena wenza izinto ezirong kusasa mase kufanele ukuthi uphase umzali ejabule ekhipha izimali zakhe kufundisa nempahla bekugqokisa zona esikoleni awusiyakhala umzali uyaquleka umzali ngoba beyitshela ukuthi wena uzoyenza lento le akuthumele yona ukuthi uyenze esikoleni ya mfowethu ubusaqhubeka indaba ukuthi izingane esikoleni zihlale kulokho efundiswe khona zihlale baba Msweli zikwazi ukuthi zilalela abazali bazo ukuze zizoba nempumelelo enhle ekugcineni ngoba phela khona isikhathi sokutshala khona isikhathi sokuvuna futhi othisha uma besakutshalela yonke lento le ukuthi uzokwazi ukuthi uyivune kusasa fanele ukwazi ngempela ukuyivuna ingakuhluli mase kufanele uyivune njengoba thina siyahlulekeke kwesinye isikhathi ukuthi sivune izinto esithunywa abazali ukuthi asiyoyitshala bese siphinde sivune izivuno zethu bese iphindela zibola phambi kwabazali angifuni ukuvusela amanxeba bangiyazi ukuthi ke ayikaphuli ilonda kodwa ukuthi nje ayisabhibhi angifuni sibuyele kakhulu emsebenzini lo ongcolile obuwenza lo oqhweba ukubulala abantu kodwa ngifuna ukuthi ngagcina ngiyahlalanga uthi nje Janti ukuthi umzali wakho uhlukumezeka kanjani kulento wena osukuyenza embi hey yabona wabuza elinye ipoint nelinye inxeba impela baba Msweli okukhomba ukuthi ngempela ezinye izinto uyayinaksisa mazenzeka kweminye imindeni ngeke ngisho ukuthi emndenini wakho noma mhlambe kowakho kodwa mangibheka kweminye imindeni eminingi yaseSouth Africa ngoba abantu abaningi lento oyibuzayo abayinaki ukuthi lento mawusuke wenza icala ihlukumeza wena oyenzayo noma ihlukumeza umama mangiphendula nje lapho lento le iyahlukumeza kakhulu lento yethu thina siyenza ukubamba inkunzi ukubulala abantu yonke into lento egcineni mase kuthiwa usuthathiwa amaphoyisa usuboshiwe
umzali kade engenayo iBP qale bene iBP. Umzali kade engenashukela usenoshukela. Umzali unezinkinga eziningi. So ke ngendlela engibuka ngayo thina kubalekile ukuthi madoda sonke esekulimkhakha yenkunzi nakulimkhakha yokubulala abafowethu. Ake sicabangele phela omama bethu abasilethe emhlabeni oNkulunkulu basemhlabeni. Ukuthi konje mangiqala ngiyokwenza lento ngingakabanjwa amaphoyisa noma ngingakaboshwa, umzali wami uzocabanga kangakanani ethini? Uzohlukumeza kanjani umkhonto uzomgwaza kanjani? Eseyedwa ekhaya ebukwe omakhelwane ngapha nangapha bashaya ihlombe bamhleka abanye bathi wayo sasithi thina uzela indodana ezokwazi ukuthi lethi isake ekhaya ikondle, sasingazithini ukuthi kanti uzela udoti. Into nje phethu uzimpethu. Ngoba lento yenzayo yonke udoti ifana nenjedle emgqonyeni. So ke ngiyacela abafowethu sonke ngicela ukuthi abazali bethu sibacabangele singababulali. Na kuye nje umama wami, mina nje wami umama ngimgqilaze kakhulu. Futhi ngithi mama nje nawe lapho khona ngikuthembisa ukuthi angeke kusahlukumezeke enhlizweni yakho, angeke ngisaya futhi ejele, kodwa nje ngikuthembisa kukho ubaba lo engihlena njengamanje uyena ongithathe wangivulela wonke ubumnyama bengihamba kukho kwaphenduka kwaba ukukhanya. Ingakho ngithi sengicela nabanye ukuthi kule ndima lena ke behle kancane esicabangela nje iside labazali. Sebefile abazali babanjwa yidroki bayafa kuvuka izifo abangazazi ngathi bafowethu. Kukhulunga kakhulu baba. Angibonga kakhulu Kawela kithi mhlawumbe ke kuleli elokugcina ngci sibonile lapha ku YouTube abantu abaxolile, bakhona abanye bathi nikezwe second chance, kodwa abantu abaxolile inhliziyo zabo zibhlungu nesenzo wasenza. Ungaphinda futhi ngoba lento yokuxola umuntu ngeke umbambe umxolise futhi kuyilungelo lakho ukuthi engaxoli, kodwa wena awuphinde futhi ubeke inhliziyo yakho uzeneke esizweni sase South Africa ngobubi obenzile. Cha ngithi nje ezweni sase South Africa sonke ngiyaxolisa nje kakhulu futhi ngobubi engabenzayo, noma kuyisikhathi esidala futhi eside kakhulu, noma futhi ngabe ngakudonsela konke lokho ejele ngoba ngagwetshwa ngakudonsela wonke amacala wami wonke la engiwakhulumayo ngiwavumayo. Ngiyacela futhi nasi South Africa phela ngoba sengadonsa ngajeziswa ngokwasemhlabeni, ngisazojeziswa futhi nokwasezulwini. Kodwa njengamanje njengoba ngisajeziswa ngokusemhlabeni ngaqeda ngakho nginesicelo sokuthi ningixoleleni nonke futhi ningangibheki kabi ngengikwenzileyo ngoba umuntu uyashintsha ngempela. Nizokubona futhi ngami ukushintsha komuntu ikuthi ijele ngengibuyele kulo akekho umphefumulo ngoke ngiphinde ngikhiphe even imiphefumulo nje ihamba ikhishwa kuba kuhlungu sekuyezwela nakumina. Ngiyathembisa ngempela ukuthi angeke ngiphinde ngenze into embi emphakathini wase South Africa nombone mina ngisentweni embi. Ngicela ukuthi ngaleli thuba engilitholile ngilithathe ngiphinde ngixolisekini nonke ngithi nabonakalelo ngaleyo minyaka leyo ngoba phela ngikhuluma ngamacala mina okusukela 2001 to 2002. Hayi namhlanje kodwa bengidonsa sonke lesi sikhathi. Ngiyaxolisela nje nami kubantu base South Africa ukuthi bangemukele bengithathe futhi bengikhosele bengilekelele futhi ukuthi ngiqale impilo entsha njengoba sengiyiqalile sekuyakhanya impela ngiyayibona. Kodwa nje ngithi shwele ngithi yobe ngicela uxolo. Asibonge qhawe asivale ngelithi njengoba uphethe lena sesiyobona namhla usuphethe license. Hayi sesiyobona namhla sengiphethe license. Ngibona kuqhala ngithi yeah. Elezandla lezi sibaqedile abantu. Hey ndoda. Hey. Izo lezi sithuphe siqeda abantu. Cha, uNkulunkulu engathi ngasisiza lesandla mase sibambile. Yeah. Singaphinde ngempela sibuyele kule yanto. Hayi ngeke. uNkulunkulu asize kuphela kuphinde kwenzeke. Hey. Hayi akusoze impela kuphinde kwenzeke naso futhi ngicabanga ukuthi sizogezeka asizokufana naso. Ngiyabonga ngokuqala ke uNkulunkulu asize.
isizwe sase South Africa siyazi ukuthi silinyalelwe abantu balinyalela angeke nize niqole manje kodwa njengoba ezendlala umfowethu ngicela ukuthi nabanye ke abangakangeni ingabe nisangena ningahambi le ndlela kanje lensizwe akuyona impilo lebiphilo lensizwe akuyona impilo ningayihambi phumani kulento le phumani nje phumani akusiyindlela yokuphila kodwa ke siyamthemba uNkulunkulu makuphenduke umuntu oyedwa eSouth Africa labantu abazeNkabi sobe thina siwinile njalo ngonyaka sithola umuntu oyedwa ngicabanga ukuthi uzongilekelela kumacebo okulekelela sikhiphela abantu abalapha kulesi isifo kulesi sihlava abakusona nje sibonga ukuthi singabalekelela kanjani silekelela uhulumeni wakithi eSouth Africa silekelela amasonto ukuthi sikwazi ukuthi sibe imbumba silwe nalesi sihlava kuzokwenzeka ngoba kunjalo ngiyabonga kakhulu ngokulekelela kakhulu futhi ngoba nami nginothando lokuthi beshintshe abafowethu ngoba lento iyinkinga ubona sekusekugcineni ungeke usakwazi ukushintsha ngiyabonga kakhulu thanks so much